Sengithe ngiscrolla la ngase ngihlangana nale video kamagejageja, bengingaqali ukuhlangana naye. Ngake ngahlangana naye impela ezikhathini eziningi edlule la eshumayela khona ethi isono sakhe sisodwa yena isono esimhlulayo ukuthi uthanda kakhulu abafazi. Ngabuka abantu bemshayela ihlombe lapha bemncoma bethi bayaqala ukubona umfundisi oneqiniso kanje. Ngase ngidabuka ngoba ngiyabona ukuthi abantu kahle hle abazi ukuthi isono yini. Ukuthanda abafazi akusisi isono, kunjengenkanuko, ukukhanuka akusisi isono, ngoba leyo nto leyo iyinto ezenzakalela yona. Isono into oyenza wena ukona ukuthi uwone wena, futhi isono ayikhetheli ukuthi uyasenza noma awusenzi, kodwa into osuke ungayikhetheli yona ukuthi uyenze noma ungayenzi, leyo nto leyo ayisisi isono, isuke ukuthaka, kusuke kubuthaka bakho. Nokho-ke angazanga mina ukuthi yini into abantu ebamangazile mayethi isono sakhe ukuthanda abafazi, ngoba ngicabanga ukuthi wonke umuntu wesilisa nje o-straight uyabathanda abantu besifazane, wonke umuntu nje wesilisa. Leyo nto leyo iyinto nje eyenzeka kuwo wonke umuntu, bese kuhluka ukuthi omunye umuntu uyakuveza yini noma uyakufihla, ngoba kwesinye isikhathi izinto noma zisehlela kodwa kuya ngomuntu ukuthi uhlobo luni, uyakwazi ukuyifihla leyo nto ukuthi iyamehlela. Kufana nazo iy'nkanuko, iy'nkanuko akekho umuntu engamfikela inkanuko, kodwa lento yenkanuko lena kuya ngokuthi wena uqobo uyakuveza yini ukuthi leyo nto leyo addicted kangakanani kuyona, noma ihlula kangakanani, noma uyakufihla. Kungafani nalamakholwa lawa ayeqamba amanga laba besifazane bethi bona sebangena uJesu, bathandana noJesu, bethi bona akusathi ndaba, besho behubhuza amanga akuhlaza. Inkolo nje uma uke wangena ekukholweni uyaqhubeka ube lo muntu akade uyena. Yonke into engokwemvelo esimkhande uNkulunkulu emzimbeni wakho iyaqhubeka yenzeka, akukho okushintshayo. Asimosaba ukudukisa abantu bese kube ngazuthi njengoba ekhuluma ngokuthi isono sakho ukuthanda abafazi, kube ngazuthi manje yinto leyo eyisono sakhe yedwa, ngoba iyinto nje edaliwe emzimbeni wawo wonke umuntu wesilisa, ukuthi nje umuntu wesilisa manje wabona umuntu wesifazane omuhle, wabona izinqa, wabona amabele, igazi liyagijima. Lokho futhi hayi ukuthi usuke kukuye umuntu wesilisa ukuthi econtrol, akukho umuntu wesilisa ukuthi econtrol, yinto engaceli ukwenzeka kodwa ezenzakalela yona, edalwe uNkulunkulu. Ngoba mangase ushintshe nje manje ungabi nazo inkanuko, uyeqala futhi ungagijima odokotela uyobheka ukuthi yini wrong, ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu wakudala ukuthi ukhanuke ube ney'nkanuko zokwenyama. Mangase ngempela kube ukuthi akusakwenzi leyo nto leyo, kuyobe kusho ukuthi wena uqobo usuyagula khona ungahambi kahle.